Sanibonani balandeli emakhaya umakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ke bakithi ukuthi nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya, ngithi ngenani, ngithi namukelekile phakathi kwaleli khaya. Khona oyedwa nje singathi cha akamukelekile bakithi, nanokuthi ke bakithi njalo ngisokile ethemba uma ngabe khona ivideo sesiyayiqopha ukuthi khona lowo muntu osuke ezosizakala ngaleso sikhathi, khona osuke ezothola okuthize okusuke kuzomsiza bakithi. Okay, ngiphinde ke bakithi ngiphinde futhi ngithanda ukwamukela kwabaqala kakhulukazi ukubona leli page lethu. Cha unamukelekile, kodwa futhi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe bese ni-turn on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo sesiyayiqopha phela izokwazi ukuthi nawe isheshe ifinyelele kuwena bakithi. Okay, namhlanje ke sizokhuluma ngephupho bakithi, sizozama ukulichaza ngokuhlukana kwalo bakithi, kodwa nje elilodwa sizokhuluma ngamakhekhe, ngokuthi uma ngabe ungumuntu usuzithola ukuthi bakithi ukuphupha amakhekhe kusuke kwenze njani. Okay, esingaqala ngako, kuyenzeka uthola ukuthi uzophupha amakhekhe wadla kwesinye isikhathi akhona nawo lamakhekhe nje kuhle kunjeya, uthola ukuthi kwesinye isikhathi idalwa ezikwembethe noma abantu bakini basuke bekhombisa ukuthi bayafisa ukuthi wena kube khona ozobenzela kona, ukuthi mhlawumbe noma ngabe kuyitiyana nje ozokwazi ukuthi ubenzele lona, bakhanyisele izibani, benzele into eyilathi bakithi. Kwesinye isikhathi kuyachaza lokho ukuthi khona lento asuke beyicela kuwena eyokudla abantu bakini. Okay, kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi uzowaphupha amakhekhe. Kwesinye isikhathi uthi kade ungawaphupha kodwa uthi uma uwaphupha usuwaphuphisa ukuthi khona into ewumsebenzi ke wayenza, mhlambe nazi ibani ke wazenza noma nani lathi, mhlambe usuyaliphupha manje, mhlambe emva kwa 2 weeks kade wenza umsebenzi, noma emva kwesonto kade wenza umsebenzi, okusuke lapho sebezama ukukhombisa abantu abadala ukuthi cha lento umsebenzi wena osuke ukade uyenza, bazama ukukhombisa ukuthi cha ihambe kahle. Ingakho kwesinye isikhathi emva kuba kade wenza umsebenzi noma kade wenza ilathi usuzoziphupha kwawena manje ucanaka amahle ukuthi nawe uyadla la kuhle kunjani, uthi abantu abadala bazama ukutshengisa ukuthi cha lo msebenzi wena okade usenzele wona ibuka manje siyadla kuhle kunjeya, okusho ukuthi umsebenzi noma into kade yenza ngaleso sikhathi ibe impumelelo noma ihambe kahle. Okay, kanti ke kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uthole ukuthi uzowaphupha amakhekhe, kodwa uthole ukuthi waphupha nje amakhekhe bazama ukukutshengisa abantu abadala ukuthi khona umuntu oseduze kwakho osuke ezithwele, kungenzeka ukuthi isekhaya noma khona omunye omphuphelayo oseduze kwakho, ngoba futhi kuyenzeka ukuthi uphinde ukuphupha amakhekhe uwe uwadla kanti indaba kuwena mangabe umuntu wesifazane kakhulu isikhathi mhlawumbe wena ozithwele noma nowesilisa futhi nakenzeka waphuphe kanti yena naye khona umuntwana osendleleni ozayo. Kodwa nje kuyenzeka waphupha amakhekhe amaskonzi nanabhakiwe kumnandi kunjaya, kanti khona isisu esisuke sesikhona ngaleso sikhathi, khona ukukhulelwa noma sithi khona osuke ezithwele. Okay, kanti kwesinye isikhathi uzowaphupha amakhekhe uwadla kumnandi kunjaya kanti akusekuhle. Angithi abosonje kuyahlukana, uzowadla amakhekhe kanti akusekuhle, sekukhona lo muntu oyisitha kwena osuke sezama ukuthi akudlise ngento engalungile ngaleso sikhathi, ngoba vele phela ngesikhathi udla ubona vele into ehehayo osuke uzoyihalela ngaleso sikhathi ephusheni uwadla amakhekhe, angithi abo kanti sekuyinto engalungile osudliswa yona ngaleso sikhathi. Okay, kanti kwesinye isikhathi kuzokwenzeka ukuthi umuntu mhlawumbe uphuphe wona amakhekhe, uthole ukuthi kwesinye isikhathi uyawabhaka kwawona lawo makhekhe, kodwa manje wabhakeni kwakho amakhekhe ashe, akuthi abona noma mhlawumbe cha bengiwaphethe amakhekhe amavele awa mhlawumbe ahlephuka, kodwa nje kube khona ukungalungi okwenzakalayo kulawo makhekhe akho. Lapho kuyakhomba uchaswe kuyiphupho, kodwa lelo elinye lihle uma uzowabhaka amakhekhe akho ashe noma amakhekhe akho buwaphethe ahlephuka, kwakhona into eyenzakala. Lokho kusuke kukhomba ukwehluleka entweni osukuyenza ngaleso sikhathi. Cha izokuhlula noma khona ukwehluleka okuzayo empilweni yakho ezintweni osukuzama ngaleso sikhathi. So kusuke kuyiphupho lelo elingelihle bakithi, kodwa nje suke kukhomba ukuthi khona ukubheda okusuke kuzokwenzeka entweni eyinhlanhla yakho kahle kahle, khona izinto ezisuke zingezohamba kahle kwezamayo noma
noma kokuzayo zokuzama kodwa khona la kusuke kungezohamba khona kahle bakithi. Kodwa nje kakhulukazi singasho sithi iphupho lokulamakhekhe liyiphupho elihle kakhulu ngoba liyiphupho elikhombayo inhlanhla besuke iza noma isuke isifikile sokusutshengiswa yona ngaleso sikhathi. Singasho sithi nje suke iphupho lenhlanhla noma suke kuyinto osukukhonjiswa nabantu abadala, cha khona suke kukhona okuhle abasuke bekunikeza kona abantu abadala bakicabanga ukuthi yazokala mangabe ngibeka ngaleyo ndlela. Kodwa nje kakhulukazi singasho ukuthi mangabe uphupha kwesinye isikhathi ubhaka nabo kuyasho ukuthi ubhaka wona amakhekhe kuyasho ukuthi khona into osuke wena uyilungiselela noma kukhona into osukuyenza kodwa ezoba nomphumelo omuhle phezulu yakhe impilo. Kodwa nje lento osukuyenza ngaleso sikhathi isuke izokulethela izinto ezinhle bakithi, izokulethela impumelelo, khona injabulo ezayo kuwena bakithi. Kwesinye isikhathi ke kanti kuyakusho ukuthi khona into ewushintsho uphupha amakhekhe, khona into ewushintsho esuke izokwenzeka empilweni yakho okungenzeka uyishintsho nje ubudlelwano mhlawumbe osukubona ngaleso sikhathi khona ukuhamba kahle okusuke kuzokwenzeka. Kodwa nje ubudlelwane nasemsebenzini kwesinye isikhathi uma ngabe ungumuntu osebenzayo kanti uthola ukuthi khona izinto ezinhle ezizokwenzeka, mhlawumbe uzothola isikhundla emsebenzini kodwa nje khona okuhle okusuke kuzokwenzeka, khona ushintsho olusuke luzokwenzeka empilweni yakho kwesinye isikhathi uba umuntu ophupha amakhekhe. Kanti-ke futhi kwesinye isikhathi ukwaphupha amakhekhe waphupha futhi uwabhaka kuyasho ukuphumelela ngempela nako futhi empilweni, kanti kusho nokukhula empilweni ukuthi khona ukukhula okusuke kuzokwenzeka noma okwenzakalayo empilweni yakho. Kanti futhi sibuye sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi uma ngabe kukhona into enamakhekhe, kwesinye isikhathi amakhekhe siyawasebenzisa ezintweni ezinjenganomcimbi, angithi yabona ukunikezwa abantu amakhekhe wonke umuntu azama ukunikeza awathole. Lokho kuyakukhomba ukuhambisana nokwabelana uma ngabe uphupha into efana namakhekhe, okusho ukuthi uma ngabe kungena ukwabelana kule nto yamakhekhe kuyacaca ukuthi okusho ukuthi wena usutshengiswa nawe ukuthi wena usuke umuntu vele othandayo ukusiza omunye umuntu, umuntu othandayo ukulula isandla, umuntu othandayo ukubona omunye umuntu eyaphambili ephumelela. Angithi kwesinye isikhathi nakho lokho kuyakusho bakithi. Kanti kwesinye isikhathi kuyayikhomba inhlanhla yemali, kuyayikhomba inhlanhla yezinto nje eziningi kodwa esuke zikhomba into eyinqubekela phambili phezulu yakho impilo bakithi. So uphupho amakhekhe singasho sithi kuyiphupho elihle noma kuyiphupho lenhlanhla bakithi, noma ngabe khona ububi obusuke bukhona kodwa isikhathi esiningi kusuke kusho izinto ezinhle kakhulu bakithi. Kanti kwesinye isikhathi kuyasho ukuphupha amakhekhe noma ukuphupha ubhaka kusuke kusho angazi ukuthi khona ngale ndlela engifuna ukuyibeka ngayo enzoyizwa ngayo, kusuke ukukhomba ukuthi ezintweni noma ngithi entweni oyenzayo ngaleso sikhathi nabantu bakini noma ingilozi yakho ngaleso sikhathi khona lento esuke ikunikeza wena, kodwa manje kusuke kuyinto ezokwazi ukuphilisa, okusuke kufunakala ukuthi wena uzama ukubheka ezintweni osuke uzenza ukuthi enene yini le ngiyenzayo ezokwazi ukungiphumelelisa, noma kusuke kusho ukuthi khona into ezayo kodwa ezokuthi mayifika besiza nomthelelo omuhle noma besikwazi ukuthi ikuphumelelise. Kodwa manje entweni kodwa ozobuyenza wena uzenzela wena khona into enqubekela phambili ezoba khona. Ngazi noma iyazwakala bakithi ngale ndlela engizama ukuyibeka ngayo, kodwa nje lihle iphupho lamakhekhe bakithi. Ngizothanda ukuthi ngime lapho namhlanje sizophinda futhi ebona ngokuzayo.